la malandela nkabe yami mhlawumbe sivele siyisho ingqikithi kubafo uowami ukhona la uyamazi wami wami ya ayangimazi bafo ayangimazi wami wakayisibonga no bafo ukuthi manje asifuni mhlawumbe size sikhiphe into ewufakazi balokho manje uqale wasitshela igama engesilona yabo waziphika ukuthi umlungu ekugcineni manje usuthi owami umazi angimazi manje owami nizomenzani makuthiwa mhlambe ngithi ukhona ngiyamazi nizomenzani size kuyena owami uyasumfonela nginombuzo engifuna ukubuza nivumelene nobani ukuthi ingane nihlale nayo noma nivumelene no owami noma wakho esayidini lengane akekho umuntu enivumelene naye ngifuna ukuthola lapho ukuthi imvume ukuthi ingane ibe la ekabani ukhona ni communicate naye yini futhi wakubi ngayo ayamukho ubona ku right nalokho ngokwami njengomuntu wami ngimthanda ngibona ku right because inkinga yenayo kwakumele ukuthi ngimsize akuyena phela umngakho bafu yakuyena umngakho uphezulu ngayo no mhlawumbe gwajo into elula lensizwe isancane uma wakho kephi hayi akasho ukuthi yebo ngicabanga ukuthi lapha ngaphesheya embumbulu ungawazi usinika number yakhe ya nginganikeza noma nimfonele ngoba kunezinto engingikwazi ukuyikhuluma nami impela engekho eyidingayo yebo ma yebo ngithi mina khona abantu abalegcekeni abagcwele la manje bakhona abaze ngabe ngicela ukuthi ubuye la ukhona uphuthuma uze la uma wakho lo wena kwenza njani ekhaya wacela amadedlama ngaka manje hayi kolakele ma kwenzekile hayi wonakele masondela ngizelwa kangaka hayi sondela masondela uzwe ngizingane phela ngifonela ngiyaphila ma sikhona njani hayi ngokwatshiwo mina ngingwakazungu amba nomfowethu la umzalo malandela sinyoni TV so hayi ngoba abantu bahlezi besibhalela namhlanje direction isikhomba ngapha kwakho ukuthi asize ngapha kwakho kodwa ke umfowethu uzolichaza udaba ukuthi indaba ingani wayesingani hayi ungalibamba mama kunankinga ungalibamba hello ngisakhona ngikhona ngizobuyela kuwena nginenkinga ngisabhekene nayo la imali okay ya njoba kade esachazile umfowethu ukuthi mina ngumalandela ugwajo kunodaba esihamba ngalo la mama kancane pho baba kwenzekani pho yini msashutha pho kunodaba ke sizama ukulungisa la olithinta ingane ethiwa owami ela ekhaya ngicela mhlawumbe ke lokho ke ngeke silokho futhi siphikisana ngakho sisame ngikhuluma ngo-owami hayi singangena endlini sikhulume kahle ngoba kanti nize ngalowo mntwana singangena sizwe ukuthi ngabe kwenzekeni ngo-owami ngibafuna u-owami ingane yakho awuzi mina ngapha mexoxa kumfana wami uthi ingane ifike kuyena ikhala ithi ifike kuyena mesho imfonelile wahamba woyilanda la ibikhona ngoba isiphumile nasekhaya kuma wayo so naye akakwazi kuma wayo batholana sebetholana endleleni ngoba sidwanguza nje ngani ngasazazi ukuthi fayishoniphi wabuya naye wezala ekhaya useyangitshela ukuthi uma wakhe umtshela manje ukuthi lo baba bebehlala naye akuyena ubaba wakhe okay wase wegcina ingane ngalowo mazwi owathole enganeni ngalowo mazwi engathola enganeni ngayidabukela ingane kwangayibuza ukuthi ube sexosha yini kwaba ukuthi ithi ingane ngeke isakwazi ukuhlala noma useyenza isilima kakhulu ethu ukuthi ngikipitisa ingane hayi ingane baba bengayikipitisa ingane phela manje segcekene lodwa thana nazo odwa umdala ubuye uhambe uyishiye zombili wena baba ingane imtshelile ngakho
Angwalindele lamazwi aphuma kuwena ngoba wena ingane itheme ngitshela ngawe angifikelanga nje ukuthi umuntu engamfuna. Angifikelanga nje ukuthi wena umuntu engamfuna ngendlela ingane engichazele ngayo. Shuthi njoba wena umdala usayite namazwi engane. Ngimdala impela baba kodwa manje ngibonile ukuthi isidingo okunalekho bengingafuna uma wayo. Wena nje namanje ngangimathi uyiqhamuka noma wayo. Mesaqhamuka wena nje ngi-understand ukuthi ngingayithini indaba yakho. Ngangikwazi singakhuluma nawe. Kwaye yena owami ngashezwe nje ukuthi khona wena la. Ngicabanga ukuthi ngingamthusa kakhulu lo. Uyazi ukuthi ingane iyakhuluma okuhle iphinde ikhulume lokuhle. Ngiyawazi impela lokho baba kodwa manje ngendlela engichazeleke ngayo bengakulindele ukuthi ngaqhamuka. Umqondweni wakho kwaringa ngendlela uchazeleke ngayo. Uringe ngendlela engichazeleke ngayo baba. Kwaye kona nje Uma kuthiwa uhambe wedwa wena ufuna owami kuyangithusa. Uma kuthiwa wena qala befaka uqala uyofuna uma wakhe. Niqhumane noma wakhe nihlanganisa indaba yenu ngengane makuthiwa nifika nobabili ngabe ngiyeza maye musahamba wedwa khomele noma wakhe ayoniqhumene saxhumana noma wakhe wachaza ukuthi ingane ayikabuyi ngaphinde ngafonela iNyoni TV ngabachazela kuNyoni TV ukuthi ngicela bengisize ingane ayithola lesikhathi ufonela kuNyoni TV umaze siluma wakho ukuthi wena usuyolanda abantu manje abazohamba befunisa udaba lwami vele ngilihamba nabo bakuNyoni TV. Manje ubufisa kwenzakaleni ngokwakho? Ma into engangijabulisa into engangithokozisa ama holide amadlanga kahle. Into engangithokozisa ma ukuthi ngithole umntanami. Into engangijabulisa nje ma ukuthi nje ngithole owami. Manje ngeke ngikwazi ukuthi owami ngimdedele nawe ekubeni owami ungitshela ukuthi wena wamlahla for 10 years. Angazi noma 10 years noma 20 years kodwa isikhathi sesiside wena ungekho empilweni kaowami. Owami ikhulise omunye ubaba. No ake silandeni owami. Uzosho ukuthi ubaba wakhe noma kuyena yini. Owami. Ngoba ngiyacabanga ukuthi wakuchazela naye udaba. Njengoba nisemathandweni. Owami. Vela ngani yami. Yabo msabona. Ngenkulu inhlonipho manje ngicela ukuthi ngingayihlanganisi nalabantu lapha nasekuqaleni ngangikhulume kahle ukuthi ngicela baphume kuledo le i-right nje ngoba nje ngiyacela ngenkulu inhlonipho ukuthi ngiphindele ngingayihlanganisi nento abezini owami kodwa kona uyamazi baba ubaba wakho ngakhumbula isitole engafika ngasixoxa ngekhaya ya ngibona ke abantu laba abeze naye ubaba ibona ke laba beze naye angazi sebephinde bafika kanjani la ngoba nasecane ngangibacela ukuthi ngicela bangayihlanganisi nalento bayiyeke kanjena nje ngoba nje i-right owabaqala ukufika labantu yile bona labo abasho Kodwa ke awusondele uze ubaba wakho uthi uthini. Because thina njengoba sihamba nobaba wakho kunezinto afuna ukuyikhuluma noma ukuyibuza kuwena noma ukuyithola kuwena njengomzali wakho. Sesiqonda isimo osikhuluma ngaso kodwa awukubekezela. Kodwa ngibona owami ukuthi lento iyamhlukumeza. Yamhlukumeza kakhulu and kufanele kodwa ke ma okoniwe ngomlomo kulungiswa ngawo umlomo. So izinto uma ngabe zonakele owami ukwazi ukuyibalekela. Ngoba ekugcineni The worst part umndeni wakho lo. ekugcineni ubaba wakhe Igazi lakhe. Baba wakho impela kodwa niyambona ukuthi yini lento iyamhlukumeza. Ngoba kwanawe manje lengane bisiqala ukuhleleka. Yes ma asiphiki. Siqala ukuba right. Asiphiki ma. But kwanawe uma ungangena inkingeni mangahle kwenzeke okuthile enganeni. Inkingeni kodwa ngendlela asho ngakhona namanje uyambona ukuthi lento siyabuya le Afrika vele iyona lekhaya. ngiqhubeka nempilo yami kahle kahle akusho lutho ukuthi ngila ekhaya khona isoka lami nani lokho akusho lutho mina impilo engiyenzayo ngiqhubeka nempilo yami ngizakhela impilo yami manje ngimdala vele kahle Owami akekho umuntu onendaba nami owami impilo ukuvuka udayisa